Right, fight. Right. Boss. Number 2. Check. See. See. Stop. We're done. Table. Right. Okay, down. Yes. We're done. Table. Stop. Table. Here. Out. Kodwa ke leyo ingoma kaMthandeni kubhlungu ukuthi ngithi ngiqala ngayo ngithi zinkanza ababili ngisho ngengoma kaMthandeni kodwa uMthandeni akekho kulomdlalo omkhulu ohlelwe izinsizwa kaMaskandi izobe idudulana phezulu neze hip hop. Kubhlungu sesiphumile ke iskimi esiphelele futhi bayakhombisa ukuthi baya training bayajima lapha nabantu abazobe bekhona kulo mdlalo omkhulu ozobe ngomhla ka10 August George Lee Park eSentin Sport Club. Kuthiwa ke futhi izo live streameka ke le game futhi kuthiwa isi-sponsorship na uScore bese kuba ke Inkabi Records bese sekuhlangene ke iskimu zeyikimu seyihlangene lezi ikimu ukuthi nomdlandla wami usuthe ukwehla kancane manje khona amaqhawa angekho lapha nanokuthi ke bapha abanye abazobe besebhentsini. Hawu usigweba ke ngisho isigwebo sentambo lapha. Hawu madoda hawu ezothi ayikho into ehlule insizwa akodwa ke lezi insizwe ezihambayo siyayithemba ke. Hawu akusalandwa nje noma ke awu umrozo okungcono aphana ezoshaya noma u2 azodlala u5 kodwa ke nasi ke iskimi esiphelele ke ngiqale ngalezi sangapha kuMaskandi engizobe ngihamba nazo ke mina ngizobe ngiyifavor ke ukuthi iwine ngalolu suku olukhulu. Njengoba ngishilo kuzolo khona uManenze khona into encane kube khona inkosi yamagcokama kube khona uNjoko kube khona uDuma kahle kube khona uNgiga kube khona uBamtshathu uGodo kube khona uMzukulu kube khona uMapensela bese kuba khona uNgelo V bese kuba uJiva Zimnika. Hayi kuboshelwe uma ubona uMapensela hayi kukhona impela ezizilazi ibhola noManenze ayibophele ngempela bese kuzothi lezi ngapha ku hip hop nazo futhi ziqinisekisile iskimi esiphelele uyeye letsulunyane kube uSjava kube uQuesta kube uKid X kube uAKA ubuyileke indaba ezinkulu ke lezi mnandi ukuthi zobe ukhona uAKA suthi kukhuluma ngezinga lalomcimbi kube khona uRicky kube khona uZex Bantwini kube khona uReason kube khona uBlake kube khona uTashline bese kuba khona noLindo bathi baba kaValdo ke mabesho. Lo mdlalo kungomhla ka10 August ngicela ukuthi uzoba ngo6 ntambama sizodudulana ke ngoba kuthiwa sobe live streamer ngicela ukuthi nami ngumuntu oyogcina eyibukile ngoba mhlambe nami ngizogcina ngaphumelelanga suseduze kakhulu umhla ka10 August kodwa if we had been given much isikhathi eside mhlambe besingagcina sitotobele sifikile ngakhona kodwa ke ngicela udlule ngo share ngo like nango subscribe. Ngithanda nonke.